Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we give you praise. Asimbonanga njengawe. Siyabonga. Sibonga uthando lungako sithanda ngalo. Wasihlonipha. Kwathi ukuhlela konke uNkulunkulu wethu ongcwele emaphakadeni nalenkonzo wayihlela. Wasikhomba ukuthi sizobe sikhona. Waletha nomyalezo wakho ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngeke sisachitha isikhathi sikubiza sikucela ukuthi ube khona ngoba uyezwakala ukuthi usukhona. uNkulunkulu wethu onamandla esesimisele ngakho ukukubabaza ntambama sithi ungcwele, sithi ufanele, sithi udumo lonke lungolwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nangalesi sikhathi ukutholakala ebukhoneni bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyacela ke uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi ukungena kwethu kungafani nokuphuma kwethu. Wena uthe ezwini lakho masilethe kuwena konke okusindayo, sikulethile uNkulunkulu wethu ongcwele. Yena ngeke siphume nakho. uNkulunkulu wethu onamandla uthembisile ukuthi uzosithwalela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu. Thatha indawo yakho naku sizovula izwi lakho. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba wena wazi inhliziyo ezikule ndawo. Wena oyilandile zonke la zivela khona wayihlanganisa la egameni likaJesu uthatha udumo nezibongo zonke. Amen.